Siyayixosha lento yethu dali. Wo, ngase ngasha. Uthanda wakhe uyazenzela, ngifuna ukuhamba naye. Wo, ngase ngasha. Uthanda wakhe uyazenzela, ngifuna ukuhamba naye. Wo, ngase ngasha. Uthanda wakhe uyazenzela, ngifuna ukuhamba naye. Dali. Iphutha lendoda ukukhona mina ngonile kuwe, cela ungixolele. Iphutha lendoda ukukhona mina ngonile kuwe, cela ungixolele. Ndoda. Ready ngizolwa ngama-oledi, abiza amaledi abevele seka-ready, ngizolwa ngama-oledi. Vele vele wekefa wekefa, athe kahle athe kahle, wekefa wekefa, athe kahle athe kahle, wekefa wekefa, athe kahle athe kahle. Uyiphelisa we-journalist makopos kefa wekefa, athe kahle athe kahle, wekefa wekefa, athe kahle athe kahle. Awe awe, injalo lento. Aphinde ngayenza lento engidume ngayo, aphinde ngayenza lento engidume ngayo, aphinde ngayishaya lengoma enathi, aphinde ngayenza lento engidume ngayo, aphinde ngayishaya lengoma enathi. Ngiyababona labantu bafuna izinto ezimnyama, ngiyababona labantu bafuna wena Triple M, ngiyababona labantu bafuna izinto ezimnyama, ngiyababona labantu balinde wena Triple M. Ngezakoroma bashayva kuse kuse, ngezakoroma bashiti kwasapasa, ngezakoroma bashayva kuse kuse, ngezakoroma bashiti kwasapasa. Aphinde ngayenza lento engidume ngayo, aphinde ngayishaya lengoma enabi, aphinde ngayenza lento engidume ngayo, aphinde ngayishaya lengoma enabi, aphinde ngayenza lento engidume ngayo, aphinde ngayishaya lengoma enabi. Yemakhelwane, yemakhelwane, kuyababa lo msindo. Lomsindo. Yemakhelwane. Yemakhelwane. Askisamfu. Askisamso. Yemakhelwane. Yemakhelwane. Kuyababa lo msindo, awu lo msindo, kuyababa lo msindo, lo msindo, kuyababa lo msindo, awu lo msindo, kuyababa lo msindo, lo msindo, kuyababa lo msindo. Aphinde ngayenza lento engidume ngayo, aphinde ngayishaya lengoma enabi, aphinde ngayenza lento engidume ngayo, aphinde ngayishaya lengoma enabi. Can you briefly explain what is J-Com? A jackal is a wild animal. Sengichazile nje. Isilwane sasendle sibukeka njengenja yamaphoyisa ngoba sinamadlebe acijile, sinomsila omkhulu. Ujakalazi ke loyo. Akudlale bhuti, athi ke ngishaye awuyibambe impintshama. Ngike ngishaye ingakayifaki insimbi kubonakale ukuthi ibhalo uye. Sesihlushwa yilabo ja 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 abo ja ala, sesiphoqwa yilabo je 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 abo J call. Ucabanga ukuthi kwakhe nekhaya ujampa amafensi, angene ney'cabha, uyaphuza, uyadelela, akahloniphi, akananda. Ucabanga ukuthi kwakhe nekhaya, uvula amafriji, afraya amaqanda. Dedela bhuti. Ujakalazi phela lishwayela. Sesihlushwa yilabo ja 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 ja. Njengoba bengishilo ukuthi siyabonga koMabuza, siyabonga koLukhele ukuthi kuhlangane lemindeni emibili namhlanje, umcimbi omkhulu. Abanye bethu siyahluleka ukwenza lo mcimbi. Siyabonga izingane lezi ukuthi zithathe lesinqumo abasithathile ukuthi bakwazi ukuthi babe umama nobaba, bakhulise ingane bendawonye, okuyinto escarce kuleyinsuku kulempilo esiphila kuyo njengamanje. So siyabonga kakhulu kubaba uMabuza, siyabonga kumama uLukhele. Siyafisa ukuthi niphathane kahle kuze kube sekugcineni kwempilo, nikhulise ingane, yonke into ihambe kahle. Njengamanje ngizocela ukuthi sonke sivale namehlo, sithandaze, sicele komdala weyinsuku ukuthi umcimbi uhambe ngesibusiso. Baba uNkulunkulu Somandla, umdali wezulu nomhlaba, siyabonga ukuba usibeke kuze kufike lolu suku lapho sishadisa khona uMabuza, sishadisa nengane yakwaLukhele. Sicela ukuthi Baba usiphe konke okumele usiphe kona, ubusise izingane, konke okumele zikuthole izingane zikuthole through wena Baba mdali wezulu nomhlaba. Sicela nabazali babe namandla, bakwazi ukuthi bagade ingane, bayibonise, basikhombise indlela. Siyacela mdali wezulu nomhlaba, sicela njengamanje umcimbi uchubeke kube kuhle, yonke into ihambe ngohlelo. Siyabonga, amen. Ngaphambi kokuba siqhubeke senze yonke into, ngizocela ukuthi oyedwa wakaMabuza eze ngaphambili azosibongela lo mcimbi, bese kulandela owakwaLukhele. Siyabonga. Ngiyanibingelela nonke. Igama lami nginesi ngwakaMabuza. Lo olana namhlanje umfowethu omdala. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nonke nibe khona niphumelele ukuthi nizosupporta. Siwumndeni wakaMabuza, siyabonga kakhulu. Kusho lukhulu kithi leli. Namhlanje sizomukela umakoti wethu. Siyathemba ukuthi konke kuzohamba ngendlela uNkulunkulu ahlele ngayo, ayi ngendlela abantu abahlele ngayo. Ngiyabonga. Amen. Sibonge, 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 sibonge Mabuza, sibonge. Khona sicela oyedwa wakalikhele azobonga. Amen mangcwele. Siyabonga kakhulu thina sibonga likhele imisebenzi emihle kangaka. Sijabule kakhulu njengoba umndeni uhlangene imndeni. Imisebenzi yonke kaJehova izohamba ngohlelo lwakhona. Simukela nonke ngoba sinithanda sibonga likhele. Imisebenzi yenu ayibe yihle. Konke esizokwenza asikubhekise kuJehova njengoba ngemkhuleko yethu siyimukelisile ukuthi mayifike khona. Amen. Siyabonga kakhulu baba uKhele. Okunye engifisa nikwazi njengoba ningibona ngimela ngaphambili. Mina ngumalume. Umalume ka Asifiso uMabuza. uSifiso uma efika emhlabeni ufikele ezandleni zami. Umama wakhe mayemthola wayenami. Sifisa kazalelwanga esibhedlela. Ngicabanga ukuthi nabanye abacabanga ukuthi mhlawumbe uSifiso ubra wabo wathi funa bamhloniphe. uSifiso akabanga neprivilege yokuzalelwa esibhedlela, wazalelwa ekhaya. Angikhona ke uma ezalwa ngoba umama wakhe angihlala naye, sihlala sobabili. Mina isibongo nguDlamini. Umshana wami lona wegazi, akusumshana engimthole estradini, owegazi. Akekho kumama, ubambekile ngendlela la abambeke khona, kodwa ngikhona mina ngimelele bonke abasesayidini la kabo mama kaSifiso, ubaba uMabuza. Sewubaba uMabuza, asambiza umfana. Noma ngabe umncane kunawe, kodwa ubaba uMabuza manje. Isinqumo asithathile akusisinqumo esanoma ubani. Nami ke ngubaba nguDlamini, ngishadile. Umfana lona, umfana kimi uyohlezi umfana, uyohlezi umshana wami, ngiyakuthanda. Ngidele zonke izinto zami ngesa. Kodwa ke awusayena umfana, usuyindoda. Uphathe kahle umama Koti. Ngiyabonga nje ukuthi unehlo ufana nami. Uyakwazi ukuphika. Njengamanje sizothi ukudlala ingoma. U-DJ athi ukusidlalela ingoma kancane, sizon update ukuthi kwenzakalani ngohlelo. Siyabonga. Phathelani bafethu, phathelani. Semshadweni, phathelani, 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 semshadweni. Phathelani bafethu, phathelani, enjoyani semshadweni la. Yenikiwe. Kuyashisa la. Kikizani komama, kikizani. Kikizani bo. Thula mntana, thula mntana, thula mntana, mila ikhaya yakho. Thula mntana, thula mntana, mila ikhaya yakho linkulunkulu. Mina ngonile kuwe, cela ungixolele. Bayadlala amabhunga. Sosheleni zana. Thank you. Azahlaba lomfuso madoda. Abizele Waze wamnandi kamhlanti namhlanje. Awu siyanezwa madoda. DJ babheke wena. Awu madoda, awu. Amafika amasha madoda. Ayagcoba madoda. Ay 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 ay. Wena wathi ungixolisi, wena ungixolisi, namhlanje ngimela. Yolala kwami ndoda. Wena wathi ungixolisi, wena ungixolisi, namhlanje ngimela. Yolala kwami ndoda. Ayibo mna wethu ungangibhayisisi, ngicela ungangixolisi, namhlanje ngimela. Yolala kwami ndoda. lento. Uyayizwa lento. Yamadoda. Ayayayayayay. Uzweni. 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 Asebonga madoda. Asebonga madoda. Siyabonga, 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 siyabonga. Hayi, badlalile amabhunga amasha, zidlalile insizwa, isinile impela, siyabonga. Njengamanje sizonika omunye wethu umfowethu lana, naye ufuna usimnandi ecokeme. Usicelo, asidelele usicelo, usicelo ufuna ukuzizwisa into emnandi, ufuna ukuzizwisa umuntu nangu usicelo, sinikele usicelo ithuba. Yebo, mpilo ngidani phela ngibona. Awugide mntanami. Ngeke ngibabaze. Asamukeleni, asamukeleni usicelo, usicelo ufuna ukuzizwisa into emnandi. Izandla, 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 izandla for usicelo, izandla for usicelo. Shaya sicelo, shaya sicelo, shaya sicelo. Sibheke wena sicelo, shaya sicelo, shaya, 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 shaya. Cela bashayele izandla usicele uhamba nokuhleva wevati. Ubhuti mthilezi. Awuzwaki. Bazoshaya ukugcina na 2 emva kwalokho kuzongena i-filling station uma garage. See you. Indaba zabantu use uyagobhoza ntamba. Indaba zabantu use uyagobhoza ntamba. Indaba zabantu Wengefa, wengefa, athe kahle, athe kahle. Wengefa, wengefa, athe kahle, athe kahle. Wengefa, wengefa, athe kahle, athe kahle. Awubisa amaledi obevele sekaredi sekangamaoledi. Awubisa amaledi obevele sekaredi sekangamaoledi. Awubisa amaledi obevele sekaredi sekangamaoledi. Vele, vele. Wengefa, wengefa, athe kahle, athe kahle. Wengefa. Isolezwe ma, isolezwe, isolezwe ma, on my face, on my face. Wengefa, wengefa, athe kahle, athe kahle. Wengefa, wengefa, athe kahle, athe kahle. Wengefa, wengefa, athe kahle, athe kahle. Ukuyesela ushona estradini sowizwe abashwashwaja awugezanga nobuso sekusha amagodi esitofini selezwa ngawe etshwaleni kanti vele usha nasemgcwabeni pho. Wengefa, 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 athe kahle, athe kahle. Wengefa, wengefa, athe kahle, athe kahle. Yeah. Engizoshaya bo-J Cole. Ucabanga ukuthi kwakhe la ekhaya ujampa ama-fence angene ney'kabha uyaphuza uyadelela akahloniphi akananda. Ucabanga ukuthi kwakhe la ekhaya uvula ama-fridge afraya amaqanda. Jagalas. Yazi yabona ubaba kaSifiso, ubaba kaMshana uyangazi-ke ke njengoba ojakala sibiza so bekuyinto zami ngikhule ngezinto ukuthi nje ngabe ukhona ngabe uyangifakazela uyazi Bese uzondlula. Ojakala silaba hey bashaya bekadlumana ngami kodwa ke bekasile ngoba lo Yabona siyangena ngale ajayiva ngami abantu baku-2 rand noma 5 rand ikoleke. Hayi kodwa nje akusanandaba. Siyazi ke ukuthi umcimbi akona umcimbi uma abantu bengadlanga. Amen. Hey. At the end of the day, all of us, we need to say we went to that particular mcimbi and we enjoyed. Kodwa ke kuze si-enjoye, ukuze sijabule, konke kube right, if there is only that part, the important part, sidlile, asilambanga, abasilambisanga abantwana uma kuphela abasilambisanga. Njengamanje sizayidedela u-DJ adlale, silinde ukudla. Hey, abanye bethu phela banezinto ey'thize sidle. So DJ, awudlale DJ, udlale iy'ngoma zakho zemshado, udlale while silinde ukudla. Udlala iMarry Me inkunzi ehambelana nalo mcimbi. Abo, faka ingena. Kwaze kwamnandi la. Cela ukuthi noma sezifika zinjani, yena abize lo Jehova amkhonze. Hallelujah. Ngoba la mhlabeni umuntu edukusana. Amen. IBhayibheli lithi unangubani lo owadukisa unangubani lo iBhayibheli asadukise konke. Athi lo Nkulunkulu wakho akasiyena, wena yenza so, ujikele lo Nkulunkulu wakho. Naye ke ngicela ukuthi ngaso sonke isikhathi uma aney'nkinga zakhe akahlale nemyeni wakhe lo Mabuza, ahlale nayiphasi, anganaki abantu basezweni. Abantu abezweni bayakhohlisa, inkohliso enzima kakhulu, inkohliso enze bathi yeyi nokwandeza so yenza so, angakwenzi lokho. Bathi khona indawo yakho ongayishiya sekukholweni, uqamadolo phansi. Amen. Uthandazele nomshado wakho ongene kuwo kuthi ube yimpumelelo, noma umkhwenyana besaphambuka, kodwa yena athi Nkosi ngibheke wena, konke kunikela kuwe esandleni sakho somusa. Uthi lo Jesu esinaye esimkhonzayo akasoze asimikise kumnyameni, ohlala asimikise ekukhanyeni ngaso sonke isikhathi. Ubumnyama uthini uyakuqosha alese ini ukukhanya ngaso sonke isikhathi. Nokwanda mntanabhuti, uma sekufika ubunzima omnjani, ungayilahla indawo yakho elikhona lakho, uguqe uthi Nkosi ngolombele umshado kaMabuza, ngicela Nkosi ungisikelele ngize ngikubone ukukhanya kwaphakade, hhayi kwasemhlabeni. Bafowethu, okwasemhlabeni kunenkohliso enzima kakhulu. La emhlabeni kusadinge ini kukhanya okungona kufanele. Ukuthi size kwazi siwubonile umbuso wezulu. Nokwani? Mntana Elijah. Ngicangedolo mntanami. Seyiningi inkinga ozodibana nazo. Seyiningi, hhayi manje ubona masoshadile ziyeza imvula ngaphambi kwakho. Kodwa wena uma wazi ukuthi ujonge ini, uqhubekela ini nenkolo yakho ongena umfundisi wakho phambili, uzonqoba, uzoze nilahlana ngabuza, akho muntu ozongena phakathi kwenu. Ngiyacela nokwanda angaphazamisa ilizwe, lelizwe lelikhohlakele. Likhohlakele. Ofika umngane wakho lomtshelako, uyangizwa nokwanda? Athi yeyi, ngenokwanda ngiphila kanje kanje, umthetho unemanga. Ayikho lento le azokutshela yona. Into enyene lo ifundisa abazali bakho ukuthi uqale lwana. Uthandaze. Bese sithi Nkosi, nazi iy'lingo sezikhona endleleni yami. Ngicela ukuthi Nkosi uzisuse ngiye phambili nomendo wami. Nokwanda, ngicela kababuza ufele khona. Ungaluthwa ngabanye abantu. Kwamanje iy'nkinga zikhona sesi. Yabona umshado onzima. Sezofika sizinyakazise zikubona ukuthi umephi. Zikumele ungabi umkaJobe. UmkaJobe wathi Jobe wasavele zonke iy'nkinga. Wasethi ungamnaki lo Nkulunkulu wakho unamanga. Abengenamanga uNkulunkulu ngaJobe. Abemthembisele izulu elikuphi elilaphakade. Nawe-ke ungathi nasewathi mabuza wakho unje unje nje. Bese uyashintsha nokwanda. Ngicela ukuthi uguqe ngedolo phambi kwaNkulunkulu wakho omkhonza kuJehova ongumelusi. Yebafowethu, sinoJehova ongumelusi. Akukho omunye umuntu ongumelusi ngaphandle kwakhe Jehova. Umuntu angakulutha ngapha nangapha kodwa uJehova ozomelusa. Uma seney'nkinga, ngena esontweni uthi mphathi wami. Sekukhona indlela engingasayitholi ukuthi kwenzekalani ngempilo yami. Uma ngumphathi onguyilena onguyena uzokululeka. Hhayi umuntu osezweni. Yabona khohlakali zonke zikhona ezweni. Sathane ufuna zona ukuthi zenze zizuze impilo yakho. Ngiyacela ntwana amasonto, ngiyacela Nkosi yami. Cela imantu wakho. Ngithi uNkulunkulu ukhona, Jesu Kristu ukhona. Usumelusi omuhle. Ngiyokhola ebandleni ahlala ngaso sonke isikhathi. Ubumnyama ngokususa, ngiletha ukukhanya. Ukukhanya khona-ke kaNkulunkulu, akukho ukufusa, akukho ukuthi. La emhlabeni sididekile. Ungadidwa umhlaba mfana. Ungadidwa umhlaba nokwani. Nokwani ngiyakusa, ngiyanxusa, ngizwa ngi-anti wakho. Khanya phezulu ezulwini. Amen. Amen. Ukweletse mapara a jazz, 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 jazz. Uyababona nawe banini ma. Juthu masikhethela, uyababona nawe banini ma. Elithi juthu masikhethela, uyababona nawe banini ma. Juthu masikhethela, uyababona nawe banini ma. Elithi lasistomo, elithi jwalifulike, elithi lasistomo, elithi jwalifulike, elithi lasistomo, elithi jwalifulike, elithi lasistomo. Thank you. Uyayizwa le nto mfethu.